Malita sekamadodeni wona yathanda yini swaye Malita sekamadodeni Basashaqekile namanje ngesigameko sokubekwa kwesidumbu sengane enezinyanga ezinhlanu empongopongweni ngasentshaweni kwaDukuza ngoMgqibelo okuthiwa-ke igqitshwe abazali bayo ngeledlelo. Kulesi sigameko uboshwe uyise kamufi uSimangaliso Sekwanele Ngqoko ngoMsombuluko obanjwe esegcwele amathafa. Kuthiwa ikhansela lendawo uMnumzane Nkululeko Gqwabe mayelana nesigameko lithole-ke ukuthi ingane yagqitshwa izithandani ebusuku ngoMgqibelo wedlule emva kokubona ukuthi-ke isishonile. UQobo uthe ngokuzwa kwakhe izithandani zazikade zihambe ziyophuza endaweni yokucima ukoma endaweni nayo ingane. Kuthiwa-ke sezibuya owesifazane wazumeka walala wavusa owesilisa ephethe ingane ngesandla ethi isishonile akazi ukuthi kwenzakaleni. Kuthiwa-ke bavumelana ngokuthi-ke kungcono bavele boyigqiba ngasemfuleni osendaweni. Bazama-ke kodwa behluleka ngoba-ke babengenawo amathuluzi okumba kuchazo. UQobo uthe bagcina-ke becela usizo komunye wabangani ukuthi abambise egcekeni owesilisa laphana owamdonsa ngendlebe umngane ukuthi azengayithi ivule indaba. Kuthiwa-ke emva kokuba seyigqibile waphinda wasabisa yena unina wengane ukuthi-ke angatsheli muntu kusho yena laphana. Uthe-ke ngokuqhubeka kwezinsuku izihlobo zabo zase zibabuza ukuthi iphi ingane baqamba amanga bathi bayivakashise kwezinye izihlobo zabo. Unina wengane-ke ubeyikhomba ezihlotsheni zikayise, uyise wengane ubeyikhomba ezihlotsheni zikanino. Kwedalela ukuthi-ke ngoMgqibelo wedlule isihlobo siphotshozwe umuntu othile ukuthi-ke abalulandele udaba lokuvakashisa-ke kwengane ngoba kukhona ukushaya amanzi ngengane. Lesi sihlobo sivele-ke sanikela kubo kayise wengane namaphoyisa, wavele wabaleka uyise wengane kwacaca lapho ukuthi kukhona okungahambi kahle. Echaza eqhuba uthe wathi-ke unina wengane uhlaliswe phansi wabuza ukuthi iphi ingane, wagonyuluka ngokuthi-ke bayigqibile. Washo nokuthi yena-ke uvuke isishonile wancenga uyise wayo ukuthi-ke abayigqibe. Uyise wezwa ukuthi-ke ngesikhathi sembewu isidumbu sengane siphume sonke ngubo kanti-ke besicindezelwe nangezingodo. Kuphinde kwavela nokuthi-ke besiphuma igazi ngomlomo nokuqinisa izitholo zokuthi-ke mhlawumbe yalinyazwa okuthile yase iyashona. Ubuye wathi-ke emva kokuboshwa ngoMsombuluko uyise wengane ukhomba unina ethi wuye wacindezela ngebele encelisa. Uthe unina wayo-ke ukhomba uyise wathi ngelithi-ke umvuse eseyiphethe ngezandla isishonile. Uthe siwushaqekise wonke umphakathi-ke lesi sigameko, wasebonga nokuthi-ke aboshwe uyise wayo, wafisa nokuthi kuqhubeke uphenyo ukuze kuboshwe nonina uma-ke etholakala enecala. Ngaza ukuthi-ke izona ndaba ezihamba phambili esinilandela zona laphana-ke kwelinye lamaphephandaba laphana-ke mayelana nodaba lokufa okanye lokushona kwengane laphana-ke kungaziwa ukuthi-ke kwenzakaleni laphana-ke. Yagcina isigqitshwa okanye isingcwaba ngabazali bayo ebusuku. Mhlawumbe kuthini okwakho ukuphawula ngaza kwethu ngalolu daba? Ake sivele sihlale ne-comment section ungixoxele kabanzi ukuthi wena mhlambe luthini olwakho uvo ngalolu daba. Ngila Sibonise ngiphuma kanjena kodwa ngiyathembisa ukuthi ngiyabuya futhi nezinye ezilandelayo kwividiyo elandelayo. Kwakho ukusubscribe, ungakhohlwa ungilandela kuFacebook @Radio Inkezo. Nibe nosuku olumnandi ngithanda khona.